Sisekhona KwaZulu-Natal ungqongqoshe wezokuthutha ufikile Mbalula ugcizelele ubumqoka bokukhokhela ama-toll gate ukuvumela uhulumeni ekutheni agcine ingqalasizinda yezomgwaqo isesimene esifanele. uMbalula obekhuluma emcimbini wokuvula umgwaqo ongithela wayi ku-N2 obulungiswa eRichards Bay ogwini senyakatho yesifundazwe namhlanje. Lona ngumzila ongamakhilomitha angu-33 kuthela wayeko N2 obheke eRichards Bay. Usuvuselelwe kanti omunye wakhiwa kabusha ukuhlangabezana nesiminyaminya. Lo thela wayeka uhlanganisa isifundazwe eMpumalanga nedolobha eRichards Bay. This is what the tolling system does in terms of road upgrade. So I'm not talking about e-tolls, I'm just talking about the tolling. You provide the service and then at the same time we upgrade the roads, as you can see, durable for many decades to come. Kwakheka amakhulu amathuba omsebenzi ngesikhathi kwakhiwa lo mklamo kathela wayeka othathe iminyaka emithathu. Sa-trainer futhi ama-students, sa-trainer ama-artisan, na i-training yabo yosomabhizinisi abancane biyenzeka khona la. Abasebenzisa lo mgwaqo bakwamukele ngezandla ezimhlophe ukusebenzisa umzila omusha lapha. Ngibona nje ukuthi ngoba sekulungiswa kanje ngathi zobalula nensuku kaDisemba so besingenayo inkinga emgwaqeni yabona. Sesikhetha khona abantu bengagijimi kakhulu phela bebona umgwaqo omkhulu ebulala abanye abantu. Zibalelwa ku-12,000 imoto esebenzisa lo mgwaqo usuku nosuku. Ey'ndabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eRichards Bay.